So bafethu i-team enkulu la eSouth Africa sinama team amakhulu awu3. So sibude kufike kube iKaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns neOrlando Pirates in no particular order. Ngoba sengiyenza iorder ukuthi ihamba kanjani. So bafethu into awu5 awu6 ama categories engizowabala enza i-team ibenkulu. So oqala nje ama trophies and historical success. So umlando wakho nanendebe onazo. So ngeke ngize ngiyidistinguish ukuthi ziya FIFA recognized noma zikho FIFA recognized, but ngizothi nje ama trophies and historical success ukuqala lokho. Okwesibili i-financial power. Uyakwazi yini ukwenza noma yini uyifunayo? Uyakwazi ungena emarket ethi ngiyamfuna lo. Yabo, uyakwazi ukukhokhela ama players akho right, technical team yakho right. Can you be able to fly fans from South Africa into Morocco? Yabo, there's financial power. Yabo, financial muscle. Then bese kuba i-fan base and global reach. Number 3 lo yasibud. Awenza i-team ibenkulu. Unawo yena ama supporters. Bakhona yena abantu before bafly nje bakhona yini. Yabo.